umlando okhona eNingizimu Afrika njengamanje wokuhlangana kwabantu ngaphandle kwepolitiki, ngaphandle kwamaqembu ezepolitiki, noma ngabe unalo iqembu lakho kodwa sihloniphe inhloso eyodwa yokuthi thina sifisane. Nganza kwethu noma ngabe unemqasho uyabona ukuthi ibhizinisi lakho lacikizela ngenxa yokuqasha abantu bokufika, kodwa ungajabuleli ukuhola manje bese kuba ekucebeni kwakho kube nomonakalo waphakade. Niyezwa nganza kwethu? Umuntu ohlakaniphile wacabangela ikusasa, acabangeli namhlanje kuphela. Ngiyacela nganza kwethu ukuthi leyo mqasho leyo ngendlela sibaningi ngayo la eSouth Africa nalowo mabhizinisi onawo oyintshentamiswa abantu bokufika, mase ngahlangana sibe into eyodwa, ngikutshela ukuthi lokho bukuzuza ngokugona abantu bokufika kuzophindwa kwashuba, ngoba before 1994 bekunama general dealer, nango 1994 bekunama general dealer abantu kuthiwa kusesitolo kwaNgcobo, kusesitolo kwaMakhanya, sithola yonke into esiyifunayo ngendlela eright, ingenabuthi, ingenama drugs, ingenalutho. Ama drugs sawaqala mhlazana uMandela edanwa ayikwelekwele. Leyo nto ke ibalekile ukuthi nganza kwethu ukuhlangana kwethu kanjena. Ngicela ukubonga kakhulu kumfowethu umfoko Makhanya, uNkosi owaziwa ngomfazi ogcwele, uyena ohlele umbhidlango omkhulu kangaka ebamisene nabafowabo, ngoba la eMhumbulo kunebutho elikhulu kakhulu eliholwa ubaba uMakhanya lo bemphambi kwethu ukuthi asihloniphe nje namhlanje abekhona njengomdidiyeli wamabutho owaziwayo iSouth Africa yonkana, owakwazi ukumisa uZulu ufimfa wawumisa. Sicela simshele ihlombe la nguMakhanya. Siyabonga babakhanya. Ngaphela kwezinto eziningi engicela ukusho ukuthi ubaba inunu ufana emntwini nangu usuka le ehadini, ngamcelela ngakuba ukuthi abangambulali
mubi vele uzoba mubi isigaba manje. Ukhona ubaba ungubane ngapha usuka le eMaritzburg eMjabathini uzothi naye ngempela awahamba makhona kwena. Na insizwa yakithi lapha ingoma makhosi ngoma makhosi iyona ehlala ikhona njalo masahamba lapha ngoba kahle hle isimele wonke amakhosi ngoba amakhosi maye ngeke asukamelwe yiyona. Ngoba ayikho into evimba amakhosi ukuthi abe ingxenye yento emlando omkhulu kangaka nenoxolo peaceful engenampi kodwa amakhosi wona godla amandla ngoba athi asaba uhulumeni nemqathango kahulumeni wrong leyo. La makhosi lapha khona funa yazi sinamakhosi ayizinsizwa thina esiwaziyo kodwa avinjwe into enyana ezincane obonakala ukuthi madoda mengaqhamuka lapha nomfoka abathaba amadoda ehola aqhamuka umfoka amzimela lapha naka umfoka umjijimba awusuka hey uyabona kunento esiyihalelayo eyivinjwe into ezithize kodwa ngiyacela ukuthi sihlangana sibe into yodwa nganza kwethu silwele ubuzulu bethu silwele izwe lethu. Ma ufuyi kwele zane kwakho cela uhlebele ukuthi ungashayi umhla ka-30 lisela. iMalawi isibathathile abantu bayo noma bengaphelele sicela namagundana seMalawi acashe ehosheni awahambe fusak kwele fusak hamba kwele hamba kwele hamba fusak izeyishalezi sicela namapakistani awaphuthume alanda imgodo yawo nalibo dadewethu eniyadayisa kodwa siyalwa lapha niyalivula nina siyalwa lapha niyalivula nina. Hawu hey kade uzoso elapha izolo esikhungweni samakwelekwele athi amakwelekwele abalingane ngithi lensizwe yokuncinde ebishiya ingane eziwu10 la ngenza kwethu sicela ukunikeza umfowethu umpaso ogcwele njengo-organizer okwami njengomongameli bekukubonga ukuthi ngicela zonke indawo simashe idolobha nedolobha simashe until kufika umhla ka-30 kodwa senze isiqiniseko sokuthi simoshe lutho njengoba simi la kwa-build it angalahlekisa isitini esisodwa ngiyangicela bafundiniyezo inhloso siyayazi sitawama makhona kwena iy'nkinga zegceka siyoyilungisa after kanza kwethu.